Lokhu ngangithethela ekhaya lokhu. Ngithi awungathuli ngani wena? Ibale nani shit. Angisho kuye lo mfana. Angisho kuye. Uthi ibale nani shit. Buke futhi thenze namhlanje. Sanibona nabomthetho. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Nizongibopha yini? Cha lutho. Ngizofika abanye phambili. Ngifike ngibe indumo. Yeah, ufike ubaphathe na. Ngomdidini ngifike ngibaphathe. Ithunjana likamama yilo leli. Dadewethu yena yime ngimdala kumanuwelana. Bese kuba uyo wokugcina. Umama. Anibahle niyafana. Awu usho njalo. Awubuka mdidi. Buya ngapha ngaphambili. Kubuye ngemva. Mnyama. Wow, sorry. Mnyama kakhulu akabheke leyo ngena. Yakho ke nakho zonke right ke Mana la. Yeah, right ke mawuthi. Ngapha makusekendiye nje ngaqeda. Hayi lo matric lo Wokuphasa. Aya, nokuzala. hayi abanenkinga. No matric wokuzala ngashiya abanenkinga esikoleni. Lawa bathi bafuna ukuyokuthena ungafikeki. Nafunda ngaqeda mina. Zazo ngingitshela nje ukuthi ngobani nini. Nizethule. Kufanele bazethule bona. Zazo ngingitshela wena ubani mfana. Angeke ukuthokoza nala. Nala. Wena? Hlokwa. Bani? Ikati leli hlokwa. Amaqadi. Wena? Makho. Wena? Angazi. Angiyamazi. Nalo ngiyamazi. Wena? Undlela lo. Ubani? Undlela. Oh. Andangiqedini. Angiqedi kanti. Sabona mntanami. Ninjani la? Ngiyaphila. Ninjani kodwa? Siyaphila. Ngikwazi. Hawu ukhethelezi. Sibongo lezo. Sase Eastern Cape. Sithi sizophositiye nje noma umgilithi basabona ukhuluma endabeni uthi hayi impela insizwa sowulindisa ume ngomume uphetheza kungangikwazi. Cha ngeke ndodana. Bese ngilithatha aphi ibutho kusasa. Bese ngilithatha aphi ibutho kusasa mase ngikwazi. Nami nginabafowethu lapha nje nangu mfowethu. Yebo. Njani baba? Khona ubukingani. Siyaphila. Hlobo senkosi. Amen. Hallelujah. Phuma phakathi kwethu wena. Asifuna jazz phakathi kwethu. Ungempela lapho. Hawu. Asifuna amathumbempi. Amathumbeempi ngemva. Amathumbeempi. Amathumbeempi. Asiwafuna amathumbempi. Abangemva amathumbeempi. Awuzwa-ke. Khuluma idlozi. Uchawe nakubaba umgilithi phela Dr. Khethelezi. Uchawe nakubaba. Aqhawule umdidie jikelele naphesheya. Hala. eLondon. Umntana kuphi ekhaya? Hayi kusesholo. Kuphi nesho? Entumeni. Oh. Cha mina nkani wakhe enkembini. Uze yakini. Hayi kuseyibo bonke labo. Abakampande. Yebo. Hayi. Sizo lomntwana uqala umntwana wasemhlanga. Asambe mthini. Uhamba mathina nje. Asambe. Awudasambe. Bengithi uzongithatha. Bathi bazophuza itiye nje nami. Ngiyinduna yenkonyama. Bakithi. Inhlanhla engandele umuntu le. Hayi, nawe umgilithi umncane. Cha, inhlanhla njengandele umuntu. Cha singangena.
sothi 5 4 3 2 1 surprise. Sabe ukishota ngetransport yakho ngiyakupha nje. Lokhu yakho le. Lokhu wafishintsha kube segameni lakho. Imoto ayikweleki lapha. Nansi imoto yakho. Nje siyakupha nje manje. Awufune wafana ngiyiphi. Sungaphandle kwamali uhlale lesi sipho ngizoposta namhlanje ngizokukhuthala kwami emabuthweni ngizokukhuthala kwami ingane lezi sizalayo uma zikhona la kufanele ngabe zithatha iphethini baba Mkelechi ngaphandle kwalesipho semoto abantu baseningizimu Afrika sebetshengisa ukuthakasela kakhulu einkundleni zokuxhumana lokho kwenza uzizwe kanjani
ma benzani bengithakasela Yeah. abakafiki phela lapha kimi udokotela nangu ngikhuluma naye ula igcikeni bithi laba bangithakaselayo abakafiki mfana wami kimi ngibonga kakhulu induna lezi ngiyacela ukuthi ngiyakhuluma nginake mfana nake ngiyakhuluma ngizongibongela induna ekugcineni bese umngamo khona nje lapho uzongibongela Yeah. udokotela uzobhekisa isibongo udokotela ngoba le moto ngiyaleli ikhaya Kunjalo.